Welcome to zwide-media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Ushaywe walimala kabi umlisi ongadalulanga igama nesibongo namhlanje ntambama eGoli eshawa amaphoyisa ngoba ethi amfuna imali kaDrink. Nginibingelele ezindabeni zezwide-media. Igama lami ngusibonga konke wakandwandwe Mothanda, ungangibiza intatheli eka YouTube. Indoda ebonakala ishawa kabi amaphoyisa ngase Southgate Mall eGoli isivule icala ngokushaya kwayo. Kwivideo le ndoda ebekhuluma izwakala itshela umunye ukuthi akashuthe ishawa amaphoyisa. Ishawe yaze yakophoza igazi. Ikale ngokuthi ngishuthe iveni yami ayinalutho kodwa bafuna imali. Nakho konke futhi sesimeni somgwaqo kodwa bangishaya ngoba bafuna imali. Le ndoda ebonakala evidweni esabisa ngendlela emangalisayo ishawe yaze yakophoza igazi. Bekhala ngokuthi bayiphuce ukhiya weveni yayo. Lamaphoyisa akuthiwa ashayele ndoda kusolala ngathi asemisiwe emsebenzini njengoba ivideo isabalale ezinkundleni zokuxhumana. Abantu babe nokuphawula kwahlukahlukene khona lapha ezinkundleni zokuxhumana. Usiyasithola uthe kodwa naye ubengakhipha ingane imali. Buka nje manje usemabokoboko. Wabe sefaka ama-emoji atshengisa ukucasu kwathi cha akazithandi izingane zakhe lo baba ukhetha ukushawa. Ujabulile Dlakadla kaMgabadela uthe bazoboshwa laba ube ne-interview nenye yama-TV wabuzwa ngalolu daba. Bashaye usomabhizinisi omkhulu waseSoweto bazolahlekelwa umsebenzi. Uhloso kuhle ncubo uthe ngibuya ku lama channel sengidizi mina into engiyibonile iyashaqisa. Wabe sefaka ama-emoji akhalayo. uRoreni Nkosi uthe ngiyamzwela umuntu ojola nephoyisa unesibindi. Amaphoyisa kulezi insuku enza esikusabayo nathi okungabizeki. uNtomgayise Velakazi uthe hasile lamaphoyisa laphana ngase CTM asikho istop sign ngaphandle kwerobot. Okumnandi ukuthi unofakazi ubaba Umsinga azoboshwa lamaphoyisa kade bemfuna u200 weDrink. Kukhona lapho abezindaba bembuza khona. Bafethu maningi kakhulu ama-comment ngizofisa ukwazi ukuphala kwakho ngalolu daba khona lapha kwi-comment section. Mina nje ntathela YouTube sengiphuma kanje ngithi angibambe evidweni elandelayo.